Ngoba isikhathi sikhona ake siphinde sizame mhlambe ukulungisa la. Ngoba ngiyabuka ukuthi ama fighters impela hayi abiza ama fighter manje. Post ama fighter, check ama fighter manje. Busy. Ake silungise ngaleza kwethu. Uba ngabe uqala umkhonto wesizwe. Baningi abantu sibabone besukuma emkhontweni belide emkhontweni engikhuluma namhlanje abasalidi. Baningi abantu akade bephethe benza umathanda futhi emkhontweni ngendlela abafuna ngayo, bemisa ama structure ngendlela abafisa ngayo, benza izinto ngendlela abafisa ngayo. Kuningi nje ade kwenzeka emkhontweni, kodwa besiqhubeka siphusha kunzima kunjalo, kungekho lula. Abantu benzela umathanda, yonke into nje beyenza ngokuthanda kwabo, yabona. Kuningi kwenzeka, kuningi kakhulu ngesikhuluma okuningi, ukuningi kodwa. Labantu laba ke kuthe mangabe sekuvaleka umpompi lo ukuthi babuse benza umathanda, sekufika abo Freud. Ilapho beyaqaqala umpompi ukuthi ekutheni maqhube benza umathanda ngendlela abafuna ngayo bona, ngendlela bona abazizwa ngayo ukuthi today sithandane, yabona. Mawuthandwe yibo namhlanje bangabakuthandi futhi abakuthandi, yabo. Lokho abafuna ukwenza bebekwenza. UFreud into ayenzile ufika kwakhe kube nomthelela omuhle emkhontweni wesizwe, hayi kubo ukuthi uFreud nje sekuvaleke lo mthombo loya. Manje labo bantu labo ke sebefila engazuthi uFreud eqhamuka iEFF linabani engathi manje bavale lo mpompi lo wabo okade bebhizi ngawo nje, bebhizi benza umathanda, yabona. Kufike kwavaleka lo mpompi lowo. Ingakho sukubona manje, yabona, sengathi manje iEFF itake over emkhontweni, yabo, ngendlela abasho ngayo ne. Hayi ngoba kunjalo, ingoba ayisenzeki intando yabo, ingoba usenzeka umathanda wabo. Phela besikhampena nabo, besihamba nabo, beclaim basilida nabo, kodwa bebengenzi kahle, bebesihlukumeza kakhulu, kodwa besibamba khona ishisa injalo. Bebenza ngendlela efisa ngayo, besikhethela bona abantu babo ukuthi abantu bathanda umkhonto wesizwe. Manje umpompo ungasathi isikhona inkinga, uzobona nje istatement salo mama lo siyingozi, yabo, siyingozi kakhulu. Statement sakhe siyingozi kakhulu ngoba sizovukuza laba vele abangasakwazi umnyakaza, yabona. Laba abangasakwazi ukwenza izinto, yabona. Laba abangasakwazi ukuthi bona baqhubeke bayibone, yabona, bese namandla, yabona. Khona laba agangile emkhontweni bagcina behlehliswa, yabona. Ivusa nabo lento le, yabo. Hayi akuliwe ngaphela, ngeke dlala uFreud, ngeke dlala uDani Mpofu, ngeke sidlala omanyi, yabo. Akuliwe ngeke dlale bona yabo. Hayi ngoba kudlalwa bona, yabona. Ingoba kusenzeka intando yabo. Ayisenze phela nisihlukumezile ngani zakwethu. Hayi nisihlukumezile bafowethu. Ngepha siqhamanga. Nisithwalise kanzima sicampaigner. Beningenze kahle. Siyazi ukuthi vele manje hayi ngoba nilwa noFreud, ingoba nje mpompi lo wenu